Ukhozi olumaphiko olugula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyu edweleni isibili nemafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha omdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidondolozela zathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu Ukhozi FM luhamba phambili. Siphinde sikwamukele kuUkhozi FM TV igama lami nguNeliswa Cele oluhlelo sikulethela khona ingxoxo ehlukahlukene ehlabahlosile nabantu abahlukahlukene eNingizimu Afrika yonke kanye nasemhlabeni wonke jikelele. Uma uvula umsakazo wakho uyuzwe ngathi yazi khona into engizwe emoyeni engasitholanga isikhathi sanele namhlanje sokukudonsela enye yezinto eyenzeke emoyeni mawulalela uhlelo umuntu elezansi khona la abantu bethola ithuba lokubhala bexoxa indaba yabo ukuthi impilo yami yasuka la injena yase ifika lana manje isiguqukile ngempela sithi nje 0 to hero namhlanje nesihambeli sethu sanamhlanje ngikhuluma naye umnomzane Mphathi kanti ngeke ngahle kancane ngizigama lakho Mphathi wakaChamane Mphathi ke uzosilandisa ngodaba lakhe namhlanje nanokuthi impilo yakhe yaguquka kanjani Mphathi buti wami ngikubingelele Unjani sesami Ngiyaphila ngezwe kuwe Ngiyaphila nami Indaba yakho ngicabanga ukuthi indaba engaqhuquzela abantu abaningi emakhaya ababukelayo abazothola ithuba lokuthi bayibukele ngixoxele ngawe umuntu owakhula esimene esikanjani Masikuthiwa nje ngichaza umphathi ngiqale ngibingelele ababukeli bokhozi FM TV na igama njengoba usushilo siswami ngumphathi ngwachamana isibongo ngikhulele endaweni yaseNanda oHlange lolu uhambo lwami ngisayingane engakusho nje ngisho ukuthi ngikhule nabazali besikade sibathathu nje kuyimina uma kanye nobaba kahle kahle ngangazi ukuthi mina owayeyingane ekhaya yabo ngoba ngimncane kakhulu basebekhulile bona bengithole mangasho kanjalo so ngokuhamba kwesikhathi ngikhula uma wangibiza wahlala nami phansi wangichazela wathi kunosisi abadala abangaphezulu kwami abakhona ukuthi angihlale asihlali nabo ekhaya yabo konke ke lokho ke kwaba into engasho ukuthi ngangibadinga bona abantu abanjenga ingane zasekhaya kanje ukukhula noma kube khona izinto abangikhulisa ngazo njengeyingane kodwa engakusho ukuthi ngibonga uthando abangifundise lona abazali nangendlela abangikhulise ngayo because bebehlezi bengifundisa ukuthi kumele ngimazi umuntu omncane nomuntu omdala nanokuthi kamaphupho na wonke engikufisayo empilweni ngikholele ukuthi kuzokwenzeka noma sekuthiwa kwenzakalani Ngiyazi ukuthi wawunesifiso sokungena kwezokulingisa ngilandise ngalokho engakusho nje siswami ngasho ukuthi emabangena aphansi ila ngaqala khona ukuthanda ukulingisa noma ukuvela kumabona kude ngokuhamba kwesikhathi ngangifunda ugrade 10 mangaphosisi ila ngabona khona ukuthi ngingaloku ngilokhuzana ngiloke ukuthi ngiyakufisa lokho kube khona into engenzayo etshengisela ukuthi noma efakazela ukuthi lokho ngiyafisa ukuba yikona ngibe sengihlala phansi ke ngasungula iqembu noma ibrand ekuthiwa we-Isibani entertainment esikhona elokhuzeni la ngihlala khona eNanda oHlange okuyiyona into eyangigqugquzela kakhulu ukuthi ngihlangane neyouth esikole ekuthiwa uHlange high school sihlanganise amakhono ngabo actor ukucula nokuhaya inkondlo nangempela ngakuhlanganisa lokho kuyimanje nje kuhamba kahle kakhulu Ngiyacabanga ukuthi mhlambe abazali ngesikhathi uzala beze bekwethi igama elithi Mphathi babebona uzigelinye ilanga uyoba umphathi ngempela buka manje usuwumphathi Isibani entertainment isikhona ngixoxele ngaleyo mzuzu la khona kwafika uguquko empilweni yakho ngathini nje siswami ngasho ukuthi ngikhula kwaukuthi kwakungekho kahle empilweni nje ngoba abazali kwasasingangazalwa abazali ababo macapho nakusala ngasho kanjalo kodwa ngeimfundiso noma ngekhaya esasikhula kulona ngafunda okuningi ukuthi ngakwazi ukwenza kwenzeke kodwa yonke lonto leyo bengikholelwa ukuthi kwakungeke kube yibona abangishintshela impilo yami kwakuyimina kwakumele ngifise ukwenza le nto le ngifisayo mase ngithathe inyathelo zayo le nto leyo ukuthi angikwenze kwenzeke ngoba akekho umuntu ongangisiza ukuthi ngikwenze nangempela
ngakuzama and ngiyabonga ukuthi ngila ngikhona namhlanje. Mhlambe masikhuluma ngenkampani yakho wayeqala iSibani Entertainment. Uqala ibhizinisi akusiyonto yokudlala. Mhlambe mawungasilandisa iziphi inselelo owabhekana nazo futhi waphuma kanjani kuzona usuyibona usula? Siswami umbuzo wakho ngothanda kakhulu. Ngingasho nje ukuthi inselelo engabhekana nazo ukuthi kwesinye isikhathi mawukuthi uphuma mhlawumbe emndenini nohlwempu mawukuthi ngisho kanjalo because njengoba ngisho ukuthi ekhaya sasingekho imali kakhulu. Into ababenayo abazali ukuthi behlanganise lawo ma-piece job lawo ukuthi baletha ukudla etafuleni yabo. So okwenzeka ke ukuthi babe khona abantu ababethi hawenzani lo yini la iqalayo sifuna ukubona ukuthi izophumelela lento ayenzayo lento ayenzayo ngeke iziyenzeke kodwa ngenxa yokuthi mina ngangikholelwa kumina nanokuthi ngakwenza kwenzeke because ayikho into engenzeki osukuyifisa empilweni konke kokuwena. Ngibe sengiqhubeka ke sengizama ngafuna usizo ngafika la ngikhona. Mhlawumbe imboni owayikhetha akusiyona imboni elula siyayazi entertainment ayikho lula. Esikhathini esiningi siyesifisa ukuya kwamanye amadolobha aphumelele kulezo imboni ngabala mhlawumbe igoli iKapa eThekwini kwangafani namanje. Wawungenaso yini mhlawumbe lokho kusaba ukuthi angeke ngize ngikwazi ukuyenza lento eThekwini angeke ngize ngikwazi ukuyenza lento edolobhaneni lami la ngasekhaya? Njengoba ngisho nje siswami ukuthi ngangikholelwa kakhulu kumina ayikho into engangiyitshela ukuthi ngeke ngikwazi ukuyenza. Yabona negama ke elithi Mphathi ilona la ngingifaka encindezini ukuthi ngizama ukuthi yonke into engifisayo ngizama ukuthi nje ngilwele ukuthi ngicine ngiyenzile. Yabo so ngiye ngalokhuzana ngabe sengizama ukuqhubeka ngicela usizo njengoba ngishile ebantwini bakwazi ukuthi besize. Ngisho nje ukuthi iproduction sesigabeni la ngibona khona ukuthi izinto ingalunga nominini. Ngilandise ngeproduction umuntu manje usushutha ama-movie kuhamba kanjani? Into engenzayo manje siswami ngama weekend ngihlangana nezingane zesikole njengoba ngishilo ukuthi ngisebenzisana nesikole uhlanga esikole. Kune project esenzayo simisele ngokwenza noma ngokushutha imovie ngoJune makuvala ikole. So yonke leyo nto leyo iselokhuzeni sendaweni eright kakhulu. Mhlawumbe silandise ngomsebenzi wokushutha imovie. Angazi ukuthi wena wenza umsebenzi muni ufike ube udirector noma ufike wenzeni. Kodwa mawungabeka umbukele ekhaya esithombeni makushutha imovie kuqala phi kiwephi kuze kufike la sekuthiwa khona ke sesine movie esingayisa kubantu. Alright. La kuqala khona kuqala la ukuthi kuzomela ukwazi ukuthi uhlanganisa abantu uzokwazi ukuzosetha amalokhuzana ama-audition athize then ubiza abantu laba abanekhono lokwenza lokulingisa noma bathandayo ukwenza lokho obabizele kona. Then bafika aba-audition yabathatha then uba necast. Masune cast noma abalingisi masusonabo ke usuyaqala usuwenza amalokhuzana ama-result. Then ubaneza istory noma amalanzi kuyafundwa isikhathi esiqhubeka bayakubamba lokho then sekucheck amalokhuzana indawo la kuzoshuthelwa khona noma ngawona umsebenzi olula then ke sekuhlanganiswa ilokhuzana icrew sekuyashuthwa ke. Umbuzo wemali uyafika emqondweni ngoba zonke lezi zinto zibalayo mhlawumbe umunye ekhaya ngahlala athi mina nginamali yokwenza yonke lento yenzayo mhlawumbe mawathola usizo walithola kanjani wenza kanjani ukuthi lento izigcina ibe impumelelo? Ngingasho siswami ukuthi imali nje ngisho ukuthi bikade ingekho kwakuyivision engikade nginawo ngisakhula njengoba ngisho ngakubantu ngacela usizo omunye nje ubaba wangisiza ngasekhaya ekuthiwa baba uMdavu wangipha nje icamera le encane okwakuyona ke engayisebenzisa just ukuthi ngibe neprofile ukuthi ngingathi ngifuna ukuba nelokhuzana neproduction mhlawumbe ekuthayo noma eshutha kodwa akukho okutshengisayo ukuthi yabo ulokhuzile. So kwaphandle kwe-equipment because vele idinga iquality equipment udinga umsebenzi omningi yabo ukwenza izitori zakho ukuthi zihambe yabo. But ngaloko okuncane engangikade nginakho mina anginakanga ukuthi angisebenzi noma mhlawumbe anginawo amandla ukuthi ngiyenze ibe enkulu phela kuqalwa phansi vele then uhambe nayo ugcina usukwazi ukuthi uyibeke phezulu into oyifisayo empilweni.
Sikhuluma noMphathi Chamane sixoxela udaba lakho ukuthi wasuka kanjani umuntu nje ophila impilo mhlambe nawe oyiphilayo yongabi umacaphuna kusale kodwa wakwazi ukuthi impilo yakhe ayiguqule. Uma ungazi ke uMphathi uyankondloza masibuya soke siza ukuthi ngempela lezi inkondlo zihamba ifika phi zimnandi yini zihamba kanjani. Unsere Klassik hat mir leid. Ostjung, und Lachasche. That was just old. When men made us feel at home and 50-50 was just a show on TV. That's because they were scared. Now we're learning lessons from the real bads on the estate and Guyani. Hotspot Cele says mom just right for the weekend. Yo, I do this like I do this for TV. I'm the real though. Paying out TV licenses keeps industries alive. Let's stay informed, educated, and entertained. Making memories and telling stories for the now generation. Go to tvlic.co.za. TV licenses. Pay yours. Make a difference. Siyabonga ukuthi uphinde ubuze ohlala nathi kuKhozi FM TV namhlanje sikhuluma noMphathi Chamane. Umphathi ke wasusa nje impilo yakhe kuze kube namhlanje ke sikhuluma nje ungumphathi wangempela. Utheni Isibani Entertainment. Isibani Entertainment. Isibani Entertainment ungene embonini ongalula keze ungena kuyona. Mhlambe nawe uhlele ekhaya awazi ukuthi ngizoqalaphi ngibhekephi anginatwa anginalutho kodwa ukhona umphathi namhlanje Mphathi umbukelo sekhaya unesifiso mhlambe netalent elikhona kodwa nje anginalutho mangabeka kanjalo uqalaphi ukuze afike naye ngelinye ilanga ephupheni lakho njengoba nawe usufikile. Mina siswami ngingakusho ukuthi kumele uqale ngalokho onakho ngasho kanjalo. Mawukuthi mhlawumbe uyakwazi ukuba namandla ukuthi uhambe uthenga mhlawumbe ikamera ebizayo. Sebenzisa noma ifoni kulama platforms amaningi o TikTok o WhatsApp o YouTube ungathatha umsebenzi wakho lo owenzayo ufake khona kunabantu abaningi ngeke wazi mhlambe lokho okwenzayo kusangakuphumelelisa mhlambe kusasa ngokuthi kubone mhlambe umunye umuntu ongakwazi ukuthi esize because vele esikhathini samanje sekukanjalo sekuyi social media kahle kuphumelelisayo. Mhlambe social media izingicabangisa indaba yokumaketha ukuthi usukwenzile lokho okwenzayo abantu phela badinga ukwazi badinga ukubona mhlambe umsebenzi wakho mase kufika kwezokumaketha ukuhambele kanjani uwenze kanjani. Mina siswami into engenzayo because ngoba ngisho ukuthi ngisebenzisana nesikole ngihambe ngesikoleni ngitshela ingane ukuthi sesisenze imove kanje bengicela ukuthi ngoba banamafoni vele abawasebenzisayo ila bathathile ukhuzana lo msebenzi loyo bayakhuluma ngawo ku WhatsApp o inkundleni zokuxhumana o ngenza ilokhuzana ama event mhlawumbe ngilaunch imovie mhlawumbe ngosuku oluthize le kade ngishutha then isira ngizoya khona esikoleni ngishutha hayi ngenza ilokhuzana ilaunch bengicela ukuthi bengineze ilokhuzana islot ngalolo suku then kube ukuthi kwanjalo ngiphushe ku Facebook nakwezinye indawo ukuthi kufike la engafikela la khona ukuthi abantu befike bezobona umsebenzi umuntu asuke sewenzile. Imbono kuyona imbone nencindezi enomncintiswano omkhulu kakhulu. Mhlawumbe umuntu ozithola lana esaba ukuthi angeke ngikwazi ukuziqhathanisa nabanye abantu nezingadlangadla vele sezikhona kulemboni. Ubhekana kanjani naleyo ncindezi? Mina nje siswami ngakusho ukuthi ngezitori kahle ngibhalile bengangifuna ukuthi kube ukuthi ngifundisa youth noma indawo yangakithi ukuthi nazi izitori esibhekana nazo usuku nosuku nakho esingakwazi ukukushintsha so ngase ngabona ukuthi ngaloko engikwenzayo nami kuyakwazi ukuthi kuyishintshe indlela abafundi noma abantu esihlala nabo ngasekhaya indlela abacabanga ngayo mawukuthi mhlawumbe ngibeka kahle kanjalo. Sengifisa sikhuluma indaba yakho yonkondloza ne. Waqala kanjani ukubhala inkondlo? Ngiqale nje ngifunda isikole ngangine nje nothando lokubhala ngibona ukuthi ngakwazi nami ukuthi nje ngime phambili ngibhala istory noma ngibhale nje nguzwayo enkondlo then mase ngiyawusho phambi kwabantu noma la ufika khona because ngiyakholelwa ukuthi mawusukubhala usungabhaleli wena kuphela usukubhalela nabanye abantu abakwi situation njengeyakho
Mhlambe inkondlo zakho ziyinkondlo ezifanayo, abanye babhala inkondlo ngempilo yabo, abanye babhala ngomhlaba. Inkondlo zakho ime kanjani noma zihlukahlukene? Inkondlo zami seswami ihlukahlukene, ngiyabhala ngento ngomuzwa wami enguzwayo, ngiyabhala ngento futhi engiyibona yenzeka. Yazi ngifuna ukuvalelisa khona ngizokushiya nestage wenza okufunayo uhaye inkondlo yakho ngendlela ofisa ngayo. Ngibonge kakhulu bhuti wami ngesikhathi sakho kuKhozi FM TV. Ngikufisela inhlanhla enkulu kwimboni ye-entertainment, imboni enzima, kodwa ngiyabona ukuthi uphokophelele phambili, engathi ngaqhubeka kube njalo. Ngiyabonga kakhulu seswami. Bonga mina. Mbukelo woKhozi FM TV, ithuba lokuthi usithokozise ngenkondlo ebhalwe izophindwe ihaye umphathi. Usawumbona phi umphathi inkondlosela abantu? Ithuba lakho leli. Mina nawe sophinda sihlangane kwenye episode yoKhozi FM TV. Le nkondlo le engizoyihaya namhlanje inkondlo engade ngibhalile ngikwisimo esasingekho sihle kakhulu ngenxa ukuthi ngathola indaba ezibuhlungu ukuthi umngani wami noma uBafo Xolani wakanzuza ehlobana naye ngesibongo Cele, ngisaphinde ngimbone emhlabeni. Bambamba inkunzi, bamphuca ifoni, base bamdubula ekhanda. Bengifisa ukuba la khona engazi ukuthi ngalala ngokuthula ukuze bekade sisebenzisana naye kuyona uSibani Entertainment. Izwakala kanje. Ngicela ngifike phela namhlanje usuku olubuhlungu engingasoze ngalukhohlwa. Ngiyamfunga ke uma intombi kababa abangasekho. Phela lolu daba alukholakala. Namhlanje ngibuka okwayizolo. Izenzo esezenzeka namhlanje impela isajabulisi. Njengembongi ngibe sengihlala phansi ngaloba. Njengobafo engimthandayo nebengihamba naye. Ngakhayela lamazwi okugcina sengikuvalelisa. Uze ulale ngokuthula. Umndeni, ihlobo, abangani nabo bonke abathandiweyo bakho. Sigqemeke yona ngozi engeqiwantwala ngokushiya kwakho emhlabeni. Kube ukuzuma. Ngakho ke ushiye sona silonda esibuhlungu nesingasoze siphole. Nesiyohlala njalo sinkenketha ekujuleni kweinhliziyo zethu. Ngaso sonke isikhathi uma sikukhumbula. Kumdala baba ngiyakhala ngithulise ngokuba ilezi nyembezi ezidalwe nguwe ebusweni baba. Angisakwazi nokubekezelela isimo sezulu ngokuba kuyashisa, kuyabanda, kunomoya, kuyanetha kimi. Sekuyayifanela sengisaba ngisho nokuphumela ebaleni ngokuba ngisenazo izembatho nophawu lokuphinde ngifise ukubizwa ngumntwana kaNkulunkulu ngokuba isibusiso sakho usenze isiqalekiso kithi. Isibusiso sakho usenze isiqalekiso kithi. Ayiwanda bafo besophelelaphi ukube usaphila. Ipheli lami seliphelelwe nguinki ngokuba namhlanje ngiyagcina ukuloba ngokufa. Uze ulale kahle Xolani bafo. Siyohlala njalo sikhumbula. Ngikhanyisa sona sibani sakondlela sikhanya ilanga endleleni yakho yokugcina. Siyohlala sikhumbula. Uze ulale ngokuthula.